Namehlo lawa be restored. In the name of Jesus. This is the In the medium. mighty of the name word of Jesus life. Christ. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Father, we thank you. The move of God. Watch the screen. As Mama. Maybe you should ask Gogo, Gucci, what did she see? Why is she crying like that? The resurrected Jesus is in our midst. The Holy One of God is here. Good morning and today, Mama. Can you kindly greet and introduce yourself? Ngumam Makatsini from Enkwali eduze kwase Lovu, modlule Lovu. Endaweni yaseNkwali, eduze kwaseMashiwasi. My name is Makatini from Elov. Yes, Ma. Can you kindly tell us how did you come to know about the church? Ngathola TikTok, ngangibuka TikTok. So ngathi mangisi ngiyabheka ngabona ukuthi yileli sonto engilidingayo empilweni yami elifana naleli ebengilandela lona kaThiphi Joshua kodwa bengilandela kwi-Emmanuel TV. So ngathi ngiyabheka ngabona ukuthi linawo konke lokhu okufanayo nokwakaThiphi Joshua. Ngase ngithi ake ngizeke ngizoyibonela. I learned about the church through TikTok, and on further observation, I noticed that the church had the same qualities as the church I usually follow, which is the Scowen Church, and that's when I took an initiative to come to church. Yes, Mama. Can you kindly tell us what was your problem that brought you to church today, that brought you to Jesus Christ, and what was the experience during mass prayer? Kusho ukuthi namhlanje bengize enkonzweni nomzukulu wami, abazukulu bami kahle kahle bawu2. Lo omunye udilivekile ke lo, naye udilivekile lo yakodwa manje uthi usafuna ukubona mayifika endaweni eneperfume ukuthi sazomenza indlento ngoba uyasukuyavuleka esifubeni. Ayisenze lento ibiyenzeka. I came to church with 2 of my grandchildren. Both of them were delivered, but one said she still wants to confirm if when she leaves the church, she'll still smell the aroma. Owami ke lo seduze kwami yena ube nenkinga yenhlamvu leyabantu besilisa ibilokhu inokukhuphuka imhlupha maye sikhuphukile bimbamba ngalendlela sangakwazi ukunyakazisa ngisho umlenza lokhe angakwazi ukuhamba. My grandson had a problem of undescended testes, and it will be so severe that his legs would lock and he wouldn't be able to move. So ngase ngithi angize naye ke kudokotela omkhulu ongaphezulu kwabo bonke odokotela kuqala ngingaye kwabodokotela abancane kanti uzomsiza ngempela uJesu uzomzwela so wamthandazela ubabuvuma. Sorry, Ma. Sorry to disturb you. What's the doctor? Who are you referring to? That you brought him to the doctors of all doctors. Who are you referring to as all doctors? uJesu ngithanga ngimlethe kuJesu Christ uqala ngoba ngiyazi ukuthi uyena onamandla ngaphezulu kwabo bonke odokotela. I decided to bring my grandson to Jesus Christ first before considering going to any doctors, and as by me bringing him to church, he was saved. So wase yakhulekelwa ke la esontweni mase kufika isikhathi sokuthi akhulekelwe la his word. Wakhulekelo umfundisi babuvuma. So wayizwa lento ukuthi iyakhuphuka ngoba ngaleso sikhathi ibingenankinga. Yayisiyakhuphuka yaphinde yambamba futhi washo wathi gogo naye ngiyayizwa ke manje ibhlungu kakhulu. Kathi mina thandaza wathi akusavuma ngani ngalesikhathi wavume sezophinde seza ne-anointing water. Uthe mayimsprayer ngayo nje wavela washo wathi yavele yehla yathi ngci. Walula imlenze wathi awuye sekuphelile gogo ngazi ukuthi indaba sekulungise ngisindile.
kwabusinda kanjalo-ke kuze kube manje akezwa lutho nje yonke into inormal. Yes, Mama. Just to correct you, Rema, it wasn't man of God praying, but it was Holy Spirit praying through man of God. Amen. As Holy Spirit was using the servants of God to pray for my grandson, he said that he felt immense pain. And when the man of God came around for the second time and administered the well of life, he said he felt the testes descending and he felt free. Yes, you can continue, Mama, with the testimony. Emva kwalokho ke wayesaba free nje waze waba ke wathi akasezwa lutho nje nokuthi kuye kwababhlungu kanti lento bejwayele ukuthi mangabe ibuyele endaweni still ubhlungu abuzwe kodwa manje uthi nje akezwa lutho nokuthi kuye kwenzakalani. My grandson said that after the prayer he felt free and he didn't know what was going on during prayer. And he feels relieved. Yes, Ma. Can you kindly give a word of advice? And Engakusho ukuthi angazi ukuthi mhlawumbe ngizobiza igama lesonto kanti sengisho wrong. Angithi ongcono nje umuntu akeze kuJesu mayinenkinga ngoba iyona solution akekho omunye ngaphezulu kwakhe. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga uJesu esizimpilo umntanami ngiyabonga. My word of advice is that people should turn to the Lord. When they have any problem, they should come to the Lord. And I'm grateful for the way God has intervened in the life of my grandson. Okunye noma ngekona ukugcina kodwa ngizosokugcina namhlanje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongiholele kule ndawo la kukhona khona uJesu ngoba ngifike ngathola usizo ngendlela eyisimanga ngaphandle kokuthi isonto elingakhetha abantu isonto lamukela wonke umuntu and I deliverance yakhona ayikhokhisi kwamanye amasonto yakhokha kodwa la nje ngifike ngathola uthando luyisimanga uJesu khona ngisho kanjalo nje ngithi uJesu khona kule ndawo. I thank the Lord for locating me and allowing me to find His Word Ministry International, a church that doesn't discriminate and welcomes everybody from no payment or bribe. Thank you, Jesus Christ. can our brother demonstrate the things he can do now? Amen. Thank you, Jesus Christ.